Sebengakusho nje abantu abakuthandayo, sebengakukhuluma nje konke abantu abakucabangayo ngokhuba, abalandeli bedlamlenze, iy'nduna, abantu ababambe iqhaza elikhulu ukuthi uMr Mpongose abe lo mculi, abe lo muntu awuyena emphakathini ngakubo, ezweni nje lonkana, ne-impact anayo. Sebengamane bekukhulume konke, kodwa uKhuzani wawushintsha umaskandi, wawusheyipha waba ngenye indlela. Umaskandi ngendlela obuwaziwa ngakhona awusoze wafana. UKhuzani uyowushiya lo mlando umaskandi uhlala isikhathi eside ukuthi ena kunomculi owenza u-1 no-2 no-3. Imisebenzi iyabonakala, konke kuyayikhulumela. I-support elapha kwaGuqa iyamangalisa. Kade kuyofihlwa insizwa laphana eShoba edlulile lapha emhlabeni, kade ifihlwa nje ngesonto esiphuma kulona. Nibonile ukuthi i-support ebilaphana ibingakanani. Kuyiyo lowo mbala lowo obugqilaza futhi. Khona konke ukuhlaseleka obekukhona, ukuhlanganyeleka, ukubizwa kwama-influence ukuthi azokhupha igama likaKhuzani. Abantu besebenzisa i-top 10 ukuzogxebha uKhuzani, kuthiwa akaphume ku-top 10 yoKhuzi, ubengenelani, kwasha kwacima, hheyi kukuningi. Kodwa aphezu kwakho konke lokho, uKhuzani waphuma engenamuntu. Kuyimanje nje, the way igeme engakhona, sekucacela noma ubani ukuthi le nto ayivele ingawo ama-Blue Nation. Kwakuvele kudlalwa ngesikhathi, babehubha utalakho, into abangeke beyifice abantu. Imicimbi isiminingi ngaphansi kwegama likaKhuzani Mpongose. Gcwalisa, Spring Picnic, i-Blue Nation Festival, nokuningi-ke akwenzayo, including ukutravel-a all over i-country na-overseas. Ukungenela ama-awards a-special, bayam-recognize-a nakhona lawo ma-awards lawo. So, uma ubheka the way abantu asebaqale ngakhona phansi ukuthuka inhlamba, the way ababheva ngakhona, uyabona ukuthi igame isibashiyile. Ayiseyona lento ade becabanga ukuthi iyona. Bayabona futhi ukuthi lapha aye khona vele uKhuzani usebuyele full time, and this time around akukho okuzomsusa. Into emnandi ubuyele ngomculo wakhe uKhuzani, lo afike eqala ukucula, lo owenza ukuthi abe nabalandeli labo anabo njengamanje. Umcimbi ungeyi-2 May 2026 lapha eCarnival City. Iyo abantu abahlangana khona kuzona zonke iy'ndawo. Yiwo lowo mbala loyo osabusayo. Kusele wona wodwa lowo mbala loyo kwaGuqa. Ngiyabonga ithuba, nisale kahle.